Sibingelele kwi-channel yethu Indofaya Soweto TV. Nesifiso sokuthi namhlanje sikhulume ngamasonto nanokuhlukana kwawo, nane-impact abanayo emndenini, ikakhulukazi if abantu bebaningi ekhayeni elilodwa abasonta emasontweni ahlukene. Indaba yamasonto ayikho yimbi ngoba iyabagcina abantu besendleleni. Umuntu uyaqoqeka, abe responsible, alandele nemithetho ethize yezwe, ayihloniphe, cause izwe lingabuseki abantu bezenzela noma yini, liba yinkinga ekugcina kosuku. Kodwa futhi ngeke sikhohlwe ukuthi amasonto enzeni emakhaya siphuma kuwo, ikakhulukazi uma abantu bebaningi egcene elilodwa, abathanda amasonto ahlukene bewalandela, ngoba umuntu usuka nenkolelo yalapha asuka khona azoyi-aplaya la ekhaya. Umama naye usonta lapha asonta khona, ubaba naye iy'ngane, ama-uniform ahlukene egcene elilodwa, yabo. Angiphathi-ke uma kwahamba abazali-ke kwasala iy'ngane-ke. Kuphilwa ngomthetho walo onemali eningi, ohola kakhulu or onezinto. Uyena-ke ozofaka umthetho la ekhaya ukuthi hhayi sekuyasindiswa, makusindiswa ushembe, makuwushembe, izayoni makuyizayoni, or kuyahlatshwa makuhlatshwa, into ey'njengalezo. Gcina-ke ikhaya lihlakazeka ekokugcina nci. Shayathobe lisekhona ithemba. Amasonto-ke awekho bad kuze kufike lapho, kodwa kweminye imindeni awasizi ngalutho, cause ney'nkolelo ey'suka kuwo zilethwe emakhaya, uthole ukuthi azi-aplayi kahle lapha ekhaya ngendlela osuke kwenzeka ngayo. Kungekho ukuthi-ke singathini-ke ngalokho, cause lokho isinqumo esuke sithathwe yibo labantu labo abasuke bey'chuzela amasonto lawo ngey'zathu zabo ey'thize. Kodwa nje ngifisa siyibuyekeze le ndaba, siyibhekisise kahle ukuthi instead ukuthi kuhlanganwe kuyaye kuhlone kakhulu onesikhawu ey'ndabeni zamasonto. Nisale kahle, sizophinde sibone nokuzama sizokhuluma nge-topic.